Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo uNdlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Siyambonga kakhulu. Usiphile lolu suku lwanamhlanje kuba sikwazi ukuphinda sishere noma sisabelane izwi lakhe, kube ilona loyo athathe lokho okuzomsiza, nami futhi ngizothatha lokho okuzongisiza. Uma futhi kungisiza konke ngizokuthatha konke. Yathi uyabona makudekiwe etafuleni kubekiwe ukudla, uphaka okuthandayo ukuyeka ongakuthandi. Kuba kubike nokho uma usukushiya epleyitini ngoba shuthi ubuphaka ngomona ucabanga ukuthi uzokuqeda kodwa wagcina ungasaqedanga. Nokho kwasezulwini njengoba siku-WhatsApp naku-YouTube uzodla manje uphinde ubuyele ngangokuthanda kwakho, uvule nezwi ukhonfeme okukhulunywayo. Ngiyamthanda mina umuntu ovula iBhayibheli ayihlole imibhalo, ahlole ukuthi zinjalo yini lezo zinto okukhulunywa ngazo, njengoba lisho izwi laphaya kwizenzo ukuthi babengcono abaseBheriya ngoba babeyihlola imibhalo. Iyahlolwa imibhalo bangcwele, akusona isono ukuhlola umbhalo. Okuyisona ukuhlola umbhalo ngenyama. Asiwuhlola umbhalo ngenyama, siwuhlola ngomoya, ngoba izwi uthi uJesu izwi engilikhuluma kini lingumoya, ngakho lingukuphila. Izwi alikhuluma kuthina. So mawuzohlola imibhalo ngenyama ngeke usizakala, udinga kuba semoyeni. Uqapheleke uSathane angadlali ngawe, ufuna ukwazi izinto ezingena kukusiza, izinto ezingakusindawo. Likhona izwi likaNkulunkulu ezokuthatha likufake ezulwini. Ufunde futhi ukuthandaza, khulume nomnikazi walo, uyena olicacisa kangcono kunomunye umuntu. Ngiyambonga kuNkulunkulu wethu usigcinile kwaze kwaba namhlanje. Ngiyabonga laba abaletha abantu, ngiyabonga kakhulu. Sikwimpela sonto ke asiwathumela ama-voice note, siyabhala nje kuphela. Siletha abantu, sibhuka usuku lokuvuma izono. Sisekuyi-2029, ulayini wethu usuhamba kancane ngoba sesinikazana u-30 minutes manje. 30 minutes manje ngenxa yobuningi babantu. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu ngoba kukhona konke uyena oshilo, uyazi futhi ukuthi kuzokwenzakalani. Ngiyambonga mina, ngiyamthanda uJesu wami. Ngiyamthanda uJesu wethu owasifela esiphambanweni. Hayike sikhuluma ngobunye kuKristu. Sikhuluma ngomphiko uKristu omelene nobunye kuKristu. Sikhulumile kabanzi ukuthi baningi omphiko uKristu ebandleni. Sasho futhi ukuthi bakhona la ekhaya lezi omphiko uKristu. Bathunyiwe ukuba bazosebenza badestroye ikhaya lezwi. Ungavumiki. Ingakho ngithi reporter, noma ngabe yini eyenzakalayo ongayithandi, ngitshele ukuthi khona inamba nje, khona usibanibani owenza ukuthi nokuthi. Mina-ke ngizobhekana naye, nami ngeke ngibhekane naye ngingedwa. Mina nenkosi yethu uJesu Kristu sobhekana naye. Umoya ongcwele uyamhlula umphiko uKristu. Ngakho ungasabi. Noma ngaqhamuka ngayiphi indlela umphiko uKristu sizomnqoba ngoba sinomoya kaNkulunkulu. Onomoya kaNkulunkulu unqobe ilizwe. Ngoba inqobo enqoba izwe ngumntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu usidalele lokho ukuthi sibuse ezweni silinqobe. Ngenxa-ke ukuthi besilibusa silinqoba ngesikhathi sika-Adamu oyingcwele engekho, lasinqoba. Njengamanje-ke hayi. Mina ngithi thamela inkonzo yakusasa eHammersdale uzwe ukuthi abangcwele bazohlulela izwe. Mina ngikhuluma ngabangcwele, angikhulumi ngabantu nje. Isihloko ngiyakucaphunela. Uzosala-ke wena uzobe ungekho eHammersdale. Sithi abangcwele
bazohlulela izwe. Yazi uzohlulela ngisho ingelosi, uzohlulela ingelosi. USathane kusahlulelwe, ngeke samhlulela. Wahlulela uSathane namadimoni akhe. Ibona abantu kuphela sebehlulelwe, kodwa bonke abanye kodwa thina sizohlulela izwe. Woza-ke ngihlangabeze Hammarsdale kusasa ekuseni, kuthiwa yini Magaba Hall mangaphazama, ngo-9 ekuseni. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine usalungiselela ukuza. Ngiyacela ukuthi sifunde izwi lenkosi ngokaJohane chapter 17, sizogoqa sikhuleke. Ngiyamthanda uJesu, ngiyamthanda ubaba wakhe Jehova Sebawothi, ngiyamthanda umoya ongcwele, ngoba ibona abangiphethe, ibona abangicontrolayo, ibona abangenzisa izinto. Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. BasePhilippi chapter 4 uverse 13 loyo. Asigoqe sikhuleke. Baba wethu olungileyo, Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo, siyabonga Nkosi ubukhona bakho. Ngaphandle kwakho asilutho, ngaphandle kwakho Nkosi angazi siyini, kodwa siyabonga ngoba usithandile, usibizile, wasikhetha okwethu ukuqinisekisa ukubizwa nokukhethwa kwethu. Iba kanye nathi Nkosi nakuyo le nkonzo ngomoya wakho ingcwele. Wonke ozoyilalela busiseke, kube khona akakuzuzayo, akhule kumoya, ngoba ufuna sikhule size sifinyelele ekulazini iqiniso. Babusise abaletha abantu, babusise Nkulunkulu wethu onomusa, baqhubeke babalethe ukuze sibambe itarget yabantu abawu-10,000 egroupini ngokukhulu ukushesha. Siyazi Nkosi ukuthi ufuna ukusebenza ngale group, ufuna ukusebenza ngekhaya lezwi ligcwele umhlaba wonke. Wambonisa umbono umntwana wakho, onke amazwe emhlabeni abuswa ikhaya lezwi, abuswa izwi likaNkulunkulu. Sisizeke Nkosi, siyacela ukufika ku-10,000 ukuze sikwazi ukuthi Nkosi sibone ukuthi iSouth Africa ngeke siguqule ngokukhuleka nangezwi lakho. Iba nathi-ke Nkosi namanje uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele, muhle, uyasithanda, siyambonga kakhulu. Sizoya ke ezini lenkosi. Ngathi ngizovumbuka sengithi sesithi u-7,000. Awuletha abantu, letha abantu. Baphumile izolo nasebusuku, baphumile. Bengithi ngizomemezela, akuvumi kahle. Kushoda lo mngani wakho, kushoda lesihlobo sakho, kushoda umkhwenyana wakho, kushoda unkosikazi wakho, kushoda amalungu ebandla oliholayo. Awusawalethi ngani kodwa wona. Kushoda umfundisi wakho, umyekeleni yena. Balethe, kushoda abazali bakho, balethe embusweni wezulu. Ake sifundise uJeremiah, hawe madoda, uJohane chapter 17 verse 20 no-21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthina, uzizwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngaleli zwi lobunye. Sizokudlula-ke siqhubeke sikhuluma ngabaseThesalonika besibili, sikhuluma ngomphiko uKristu nanokuthi ongenamthetho useyasebenza emfihlakalweni, kodwa kufanele ambulwe. Engakambulwa khona umvimbile. Ubani lo mvimbile? Kungaba ohulumeni, kungaba ibandla, kungaba umoya ongcwele. Ngifuna ukukutshela ukuthi unamandla lo nomvimbile. Ayazi unamandla. Lo mvimbile unamandla.
uyaziwa uthi uPaul senganitshela uyaziwa uvimba ongenamthetho unamandla amangalisayo ukuba ongenamthetho angambulwa engakagudluzwa ubizwa ngohe ngesilungu ungowesilisa lovimbileyo uzosuswa emhlabeni ngaphambi kokuba umphiko uKristu ambulwe ozofika asuswe inkosi yethu uJesu ngesikhathi uJesu efika edestroy umphiko uKristu yena uzobe engasekho la hayi uzobe engasekho la ubani usho njalo izwi abaseThesalonika sofunda uverse 5 no6 no7 uThesalonika besibili chapter 2 anikhumbule yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na senikwazi ukumbambezelayo ubani umphiko uKristu ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe verse number 7 ngokuba imfihlakalo kungabi namthetho isiyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo uye lo esimfunayo ukuze kudediswe yena ombambezelayo lithi lesilungu until the one who hinders him he who hinders him is removed kufanele agudluzwe kusetshenziswa he ungowesilisa sisabheka kumoya ongcwele sawubabheka ohulumeni sawabheka amavesi athinta uhulumeni sizobuya ke mase sikuthinte konke kokuthathu ukuthi phakathi kwalo 3 uhulumeni umoya ongcwele noma ibandla uvimba ongenamthetho kodwa unamandla this person is so powerful ukuthi ungenamthetho akakwazi ukwambulwa besifunda ke lapha kuJohn chapter 16 siqale kuverse 7 izolo kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungelo kuba ngimuke ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayokuza kini kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini verse number 8 lapho esefikileni yaqondisizwe ngesono sikuchazile lokho qondisizwe ngokulunga aqondisizwe ngokwahlulela verse number 9 ngesono ngokuba bengakholwa yimi ukungakholwa uNkulunkulu bafowethu kuyisono ukungakholwa inkosi uJesu kuyisono isono ulaka likaNkulunkulu oluhlezi phezu kwakho verse number 10 ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba ningabe nisangibona number 11 ngokwahlulela ngokuba umbuso walelizwe wahlulelwe umbuso walelizwe wahlulelwe sisazihlulela izwe abangcwele kodwa umbuso walelizwe usahlulelwe umbuso walelizwe namademoni bahlulelwe lawa aqembuka naye lawa asuka naye ezulwini ahlulelwe ushilo uJesu ku Matthew chapter 25 ngizoshiya kanjalo Matthew chapter 25 ushilo uJesu kodwa ke ngizoshiya ukuba ufike enkonzweni kusasa uzoyizwela lapha eMagaba Hall eHammersdale siyeke kuverse number 12 ngisenokuningi okokuntshela kodwa ningekuthwale manje verse 13 kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso ngokuba akayi kukhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo umsebenzi kamoya ongcwele is to guide us through the truth uzosiholela kulo lonke iqiniso ngeke akhulume ngokwakhe kodwa uzokhuluma lokho akuzwayo kukhulunywa ekhaya ezulwini yambona ukuthi unama benefits amahle kanjani umuntu onomoya ongcwele umuntu onomoya ongcwele uyazi ukuthi kwenzekani ezulwini umuntu onomoya ongcwele uyazi ukuthi uNkulunkulu udingani at this particular time ngalesi sikhathi umzalwane ungenamoya ongcwele udukuza oswini nje iphinde ngigcizelele umoya ongcwele akahlale endaweni engcolile umoya ongcwele akahlali kumzalwane onenkanuko umoya ongcwele akahlali kumfundiso onenkanuko ukugijimisa abafazi babantu mfundiso ukugijimisa amantombazana
Fundisa ukugijimisa amavejini ebandleni. Makuwumama umfundisi ekugijimisa abafana ebandleni. Insizwe ezincane. Angikhulumi ngalolo hlobo mina lwabantu. Angikhulumi ngalolo hlobo labazalwane. Athi umpostoli Paul singadli nokudla ngononjalo ozibiza ngumzalwane kodwa ebeyisifebe, ebengohaha, ebeyisiphingi, ebephuza utshwala. Abaphika uKristu labo. Bantu abamelene negama elithi uJesu Kristu inkosi. Kanti uzobona nini wena ukuthi uphethe umphiko uKristu libandla lakho? Uzobona nini ngempela? Mina ngifuna ukukutshela ukuthi uzophila bonke ubungcwele. Kodwa ngoba wenganyelwe umuntu omphiko uKristu, isiphetho sakho sesihogweni. Ngoba ukukhafulela lo moya, uyakulawula, uyakutshela. Khumbula amaHubo 1:1 lithi uqalekise umuntu uhamba ngeluleko zababi. Ubani okululekayo? Ululeko umuntu osebenzisa umuthi? Ululeko umuntu omelene negama elithi uJesu Kristu inkosi? Uyena okululekayo, uyena okulawulayo, uyena okuthumayo, wenza i-dirty work yakhe. Yaziquba nje. Quba. Sizolisithi utshani obulele buvuswa ngomlilo. Ngeshwa mongabhekile uvuswa umlilo wasesihogweni. Ngiyakucela mina, ngiyakuncenga. Thatha isinqumo esinzima nesisindayo umqhele wakho lo. Ngimkhumbula omunye umfundisi usadlula sesenkosini. Waye uthisha. Uthini umfundisi? Wayeka ukufundisa esikoleni, principal wakhona wayenyanga. Wathi ngeke ngiphathwe inyanga mina. Ngiwumntwana kaNkuluNkulu, nginomoya ongcwele, ngilawulwa amadimoni, ngeke ngiphathwe inyanga mina. Wasiyeka isikolo, uyeka umsebenzi wokufundisa. uNkulunkulu wamvuza wagcina sewuprincipal kwesinye isikole. Kodwa wena uhlezi awuphoqwe umuntu kuleli bandla lakho, kodwa uphethe umphiko uKristu. Uyangimangalisa mina. Mina-ke ngizakutshela iqiniso ngoba ngiyakuthanda. Ungaphumi uthi inyawo zami ngibelethe esihogweni ngoba uphethe umphiko uKristu. Hayi esihogweni wena. Ukuphethe, uyakulawula, uyakutshela, uyakuthuma, kwenzisa izinto. Useze wabaleka umoya ongcwele kuwena. Balekiswa into eyodwa nje. Ukuthi akakwazi ukuthunywa amadimoni yena. Akakwazi ukudlala umphiko uKristu yena enguNkulunkulu. Hlala ke wena. Umuhluleka ukushintsha lapho khona ubenze babe ngcwele. Thwala ithana nyawo zami ngibelethe. Hayi asiqhubeke. Uthi uJesu ke usenokuningi angukuthi asitshele kona, kodwa ngeke sikuthwale. Kodwa umoya ongcwele mawunaye, umoya weqiniso ozosiholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akayikhuluma ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma. Aphinda sibikele okuzayo ngoba uNkulunkulu ubona ikusasa lakho. Uzosibikela. Uthi uJesu uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele khona. Uyakumkhazimulisa uJesu ngoba uzothatha kokwakhe asitshele khona. Ngesikhathi esitshela khona asinayo inkinga ukuthi sithi inkosi uJesu ithe, ngoba ivele ishilo through umoya ongcwele. Ishilo yasebenzisa umoya ongcwele. Pho-ke umoya ongcwele kufanele asuke ukuze kufike umphiko uKristu. Bazonqoba kanjani uma bengasenayo umoya ongcwele uma kufika umphiko uKristu? Hayi angazi, kodwa umbuzo uthi ubani lo vimba umphiko uKristu? Lokho kuyikho kusiholela ekutheni sikhulume ngemsebenzi kamoya ongcwele. Masinomoya ongcwele siyanqoba. Masinemoya ongcwele umphiko uKristu somnqoba ngoba ngeke simlalele. Kodwa sizobe siphiwa amandla okumjezisa uma isidingo sikhona. Sobe siphiwa amandla okwenza konke ngaye osiqinisayo. Hayi ngiyabonga.
ngiyabonga. Angivalelise. Ngokuqala ngithandaze ngiguqe. Simbonge uNkulunkulu ngokuzwa nje ukuthi umoya ongcwele usemqoka kangakanani kumzalwane. Ingakho kufanele uvume izono zakho. Uze umoya ongcwele ahlale ngoba ngaphandle komoya ongcwele, uma ungengcwele ngeke ube nawo umoya ongcwele. Ngaphandle komoya ongcwele ngeke uhlwithwe nebandla. Hayi mina ngiyakutshela ngeke ngikukhohlise. Hayi ngeke. Uthi omunye hawo noma unesono esisodwa nje ngeke ungene ezulwini. Ngeke ungene ezulwini noma unesono esisodwa ngoba izwi lenkosi Leviticus 11:44 yibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Isono esisodwa sikwenza ungcole ungabi ngcwele. You cannot be holy if you've got one, even if you call it a little sin. Hayi ngeke ungene ezulwini. Ngeke. Sigoqe sikhuleke sibonge uNkulunkulu wethu. Baba ongcwele uNkulunkulu onomusa, siyakubonga nangaso lesi sikhathi, sibonga izwi lakho liyaphila linamandla. Mbusise lona loyo oluzwile alenze ngoba akekho ozozilandulela. Siyacela Nkosi, abenhliziyo yakho bahlale bangaphumi ekhaya lezwi. Abenhliziyo yakho siyabazi abaphumayo bangabaphika uKristu. Siyabazi abaphumayo ingoba bezwa kuthiwani ngoba kusibona basekhaya. Siyabonga udumo lonke lusinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake nokho baba uNsibando siyavalelisa. Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi.